Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambulisa nonke igama likaJesu. Igama ngimphuzile wakamthiyane. Ngiphakamela uBaba. Ngibonga uJesu ungincedile kakhulu. Ngibonga amandla omkhuleko wabazalwane. Ngibonga ukuhlanganyela kwethu. Sithi kolonyaka esisuka kuwona esiwuhlabile. Sike sahlangana ngama-Thursday. Singabomama sihlangane. Njalo ntambama ngabo-5. Emkhulekweni ebengikhuleka bengicelela abantwana bami abadala osisi abasemakhaya besingaxhumani nabo. Ngabika ukuthi ngicela ukuthandaziswa. Kwenzekile ngamandla kaNkulunkulu bese nginonyaka singaxhumani nasefonini ngingazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa sithe siwuvala unyaka lo siphuma kuwona. Kube sekufikile umntana kaSisi wazongitshela ukuthi hayi ba-right uyaxhumana nabo ku-Facebook uyabathola. Wenza ama-means ukuthi ngikhone ukuxhumana nabo efonini safonelana. So ngizobonga kakhulu. Ngibonga kubazalwane uNkulunkulu angiphe bona ekhaya angiphe lona. Kukhulu kakhulu kimi, kukhulu. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi.